Le mjondolo icikeleke phansi emva kaKhisimusi. Imbangela yalomlilo kuthiwa kube yisitofu esishiywe singacishiwe. Abahlali bacela usizo. Ingase singafumana into eyimaterial kanje yokwakha sizokwazi ukuthi umuntu aphuma indlu yakhe ngoba sibaningi abanye bebevakashelwe izingane zisuka emakhaya manje sibhintshene lapho. Iningi labantu abahlala lapha abakwazanga ukuthatha impahla yasendlini njengoba bebengekho ngesikhathi kwenzeka lesi sigameko bese emaholidini. Bangezwe ngekholi ngisemakhaya ukuthi kuyasha lawo masinenge. Kodwa nathi mase nifika senibona umonakalo wenzeke ngaphakathi nafika khona zonke izinto zami ezingaphakathi zishile nomakhelwane. Umasipala wethembise ukuthi uzohlinzeka abahlali ngempahla yokwakha ukuze baqale kabusha impilo. We wish to report that tomorrow at 10 o'clock in the morning there is material that is going to be delivered to the affected communities. Kusenjalo bangaphezulu kwamakhulu amane abantu abasale eDengwane ngesikhathi kuthungeleka ngomlilo imjondolo yaseJoslovo eKapa. Imbangela yalomlilo bathi kube yizintambo zogesi ezixhunywe ngokungemthetho. Into ezeka usitshelwe apha eJoslovo mina ndingubandezwa igama lami. Ndinabantwana abayi7 so andinayo kwanto enothi ndizawubeka ngantoni na. Abanye ke sebeqalile ukwakha kabusha imjondolo yabo. Bathi isixazululo ukuthi bakhelwe izindlu. Abantu basheke bengenandawo zokuhlala and abanye abantu njengoba kuchile abanayo imaterial ukuthi baphinde futhi bazokhela. And into enzekayo okubesithini simane sithi oko silindele impendulo from uhulumende khona ukuze azakwazi ba asinike into izinto zakwakha. Abekho abantu okubikwe ukuthi balimele ngesikhathi kusha lemjondolo.